Ngawe-ke wena mphakalange ngingaphumi kwandunu kungangawe ngamqala jubane yabaleka iwombe kungangawe wena uncina lamahlabathi ubhoko oqapliketana hayi sangale Silo, Bakoselo, Sosuthu, Mshonisho, uNgqongqoshe enomkhoza, uPresident Alakahle, Sifundazweni sakithi, Mshonisho uNgqongqoshe, uMnyango wamaphoyisa, uNdlosi ophakathi wethu, oNgqongqoshe bonke abakhona namhlanje. Kumele udinantulu sinesikhulu sanganezwe akizukubeka gama ngaphandle kokubonga ukuthi ngibonge okokuqala kuba abafundisi ngibonge indlunkulini ndokwazi uMazungu umntwana ofihlekile indlunkulu uMaNtombela nabantwana beNkosi uMhlanga uThulani bonke ngepolitika ephethe usolwazi uNcumalo ngoba sangalezwe umuntu uyayingceba ukuthi ngempela usezithandweni impela usapho lapho Sona kuyaphupha, umuntu uyaphupha. Yebo. Kuqinisa. Bonke sangalwazi lokwenziwa ngabafundisi. Bonke ndosi nomsebenzi owenzileyo makhaya. Ungqongqoshe wethu ngakho konke. Thokoza kakhulu uhulumeni kubambisana kwethu nohulumeni. Ngoba ishe inkonyane yawuchithi umuntu inkonyane izolo. Usebonakala izolo. Kodwa sangalwazi umnjengombani ukhona simboni kuphela ula ukhona umnjengombani. Sangalwazi uchithile sangalwazi. Sebonakala sangalwazi. Yaqinisa sangalomsabathi onke amagama nabe kwengongqongqoshe siyabonga ayiziluleko bonga namagama uMkhosi Ndlovukazi ebekileyo ibona bakhona kwendlunkulu sibe onyoko phela bese mishi bethi umama wakhe no onyoko yajabula bakhona kwendlunkulu lamafu siyabonga bakhona kwendlunkulu Mandovi uMkhosi siyabonile sonke namhlanje ukuthi kanti njengoba wayegaliwe ngempela kanti njengoba lapho uMkhosi siyahalalisa lokuqotho lwento emfundisiweyo ngoba ingane iyona ingane iyekho uMkhosi ushilo namakhosi onke nabasemisho imeya zethekhona imeya konongoma kwamazitho imeya yalaphezululeni imeya esikimthetshwayo nakho konke enwenze uMkhosi siyabonga uNkulunkulu uyabusisa ngalokwenzileyo ngibonga kuwe kakhulu baba mfundisi uKhaleni Bhatha ngoba lapha ekhaya uzizwe bekukhona ukubonisa isikade lapha ekhaya Misuzulu Vs Smakade.
Silahleze siyabongela hlangabezwe. Sibonga ekhoneni abantwana benkosi baseSwatini abakhona la. Sibonga nabakhona indlovukazi lenkundlunkulu uMayisela hlangabezwe. Siyabonga ngoba khona kwamandunkulu makhubu hlangabezwe siyabonga lokho. Sibonga nokuzana abantwana baseSwatini egameni lesilo ngiyabemukela abantwana baseSwatini kanye nentombi zaseSwatini egameni lesilo ngiyayibongela iNgonyama nina bekunene nize nisibongele naseNgonyameni. Ngijabula kabi ukuthi ngisho ngaZulu ukuthi mhla ka-29 kule nyanga ezoqala useyoletha incwadi uMongameli uRamaphosa uMongameli wethu uyoletha incwadi yesitifiketi okusho umthetho ongesho ukuthi ibekwa uMkhosi. Lokho siyakhala thina ndunkulu nabantwana nendunkulu uma sithini yini entsha singayifunda. Umntana wenkosi lapha ekhona silo umntana sobuza siyabonga Dlamini tawukhona ngoba nje lo mkhosi ukhona nje ngenxa yomntana wenkosi uMantombi ukhona bakhe yiyo umfisele onke amasiko hlangalo mhlabathi. Siyabonga singaqedi hlangalo mhlabathi. Siyabonga baba uba uchele ukhipha amadimoni yomntwana uSmakade basendele uchele udoda amadimoni bazama balukova umuzi wenkosi balayekile anekuvele sisaphila vele akazi lo mstimbi bengaka uyaqala uba ngaka hlangabezwe akwazi bengaka hlangabezwe anami okuningi ngaphandle kokugcizelela okushiwo uNgqongqoshe ukuthi ngiyacela ey'nganeni ukuthi akezehlise etshwaleni ngoba amantombazane ey'koleni sekuyiwona aphuza utshwala kakhulu kunabesilisa. Niyigugu lethu bantu abantu hlangabezwe mana njalo ume njalo hlangalo mhlabathi ume njalo hlangalethu ume njalo hlangalo mhlabathi wena njo